Thank you. Masikubone, masikubone enkazimulweni. Thixo bakho sithandaza wena, masikubone enkazimulweni. Singahlabelela sonke. Thixo bawo, Thixo, Thixo ba sithandaza wena, masikubone, masikubone enkazimulweni. Thixo bawo, Thixo, Thixo ba sithandaza wena, sithandaza wena, masikubone, masikubone enkazimulweni. Mphefumlo wam, wena mphefumlo wam, wena mphefumlo wam, binalelo mphefumlo wami, mphefumlo, mphefumlo wami, mphefumlo wami, lalela uThixo, lalela mphefumlo wami, mphefumlo wami, yekela ukubalisa, mphefumlo wami, yekela ukukhala, mphefumlo wami, lalela uThixo, lalela, lalela. Kodwa singahlabelela, bafowethu, sesimvalelisa. Mfowethu, hamba kahle. Bengithi sizoba nawe mhla ka-8 November eMaritzburg. Sizo-celebrate sonke ngoba sase saqala sonke, noma nganifica senikhona. Kodwa lo 20 years esengibe nawo ku-music industry engiyo-celebrate eMaritzburg, bengiyitshela ukuthi ngizoba nawe mfowethu, kodwa abafowethu ngizobe nginabo. Sobe sinabo, sobe sibambile. Uhambe kahle mfowethu, hambe kahle sibhekile. Thina sa sibalukufa kaphushe wasifa yena bayibanga eyokwe umhlashe thina sa sasinalukufa yebo yebo kabuja Jesu wasifela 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 yena waba enyokwe umhlathe sempilo kokugcina sengiyahamba thina sasinalo ukudlula la yakuja wasife yena waba wabayibala. Hlala nami, hlala nami, lisho lishonile ilanga, weNkulunkulu hlala nami, Simakade hlala nami, lisho lishonile ilanga, umoya wami uyakudinga wena, Msindisi wami, hlala nami, hlala nami, lisho lishonile ilanga, ilanga like likalishona mini, uthola baseduze nawe ngaleso sikhathi, libalele kubo, noma ubika indaba yakho bengakuzwa, ngoba yazi inhlungu obhekene nayo. Wena hlala kuJesu, uthi lishonile ilanga, wamsiza umama onomopho, wabakhona esithandweni somlilo, wamsiza uDaniyela amabhubesini, wena ngakuyena kanjani? Wena ngakulahla kanjani? Mase kubuhlungu kakhulu, uthi Nkosi hlala nami, uthi uNkulunkulu hlala nami. EJerusalema umuzi wokhanyayo, ngingeze ngakubala okuhlela eJerusalema. Singagida kancane, bazalwane. EJerusalema umuzi okhanyayo. Ngeke ngikubone Okuhlela eJerusalema. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Yena wakhathiweyo hela bakhe lelo zwe banela bajabula bayathokoza. Hela bakhethiweyo. Hallelujah. Nkosi, ngiyazi ungenza konke. Lingavinjwe icebo lakho. Nkosi, ngiyazi ungenza konke. Ngithi lingavinjwe icebo lakho, izethembiso zenkosi uJesu ziqine kune zintabala nokubaziwa izinkanyezi zingawise thembiso. Izethembiso zenkosi uJesu ziqine kune zintabala. Senkosi uJesu siqina na sindabala nokuba siwa izinkanyezi zingawise thambi soqala. Ngoba isikhathi asisekho, ngizoyishiya lapha. UNkulunkulu anibusise, anihlenga, nilondoloze, niduduzeke, banqobi bafowethu. Kubuhlungu, niduduze. UNkulunkulu engathi hamba nani, umndeni wonke phele, niduduzeke bafowethu. Ngisiza Nkosi, ungipha amandla okubekezela njengoJobe. Ngisiza Nkosi, ungipha amandla okunqoba usathi nawe ungamthatha yena umatha wakho yena kubiyele umhlengi wakho. Sidlule ezintweni ezinzima yabajala siyanqoba. Uyinkosi yezulu yena uphakeme kakhulu. Ngizolima ngakho siyami elakho igama. Thank you so much, Malusi. Right now on stage, sesiyavala, we do understand that bazalwane kuyaphuthuna nijahile, but just give us this last 5 minutes. On stage right now, I understand ukuthi abefundisi sebephawula.